Kanjani nje kakhulu nje ngifake iNike iJordan 1 because lo ngazalwa ngulove lokwathini, yabo, angaze nje ngibe ibhari mina, yabo. So osiqiniseko bayimpintsha ngalamajini ke manje namateki amthandeni. Make wagqoka lamateki amthandeni, uvela asangana ikhanda, azama ukuthi athithile mina ikhanda phansi. So into ezokwenzeka, ngizovele ngimfake induku nje mina ya mangihlangana naye, ngizovele ngimbhonye nje straight. UMaphumulo umelwe yimina, ayikho ibhari ecula ukudlula mina kaMaphumulo, yabo. Ebangaba bacula Maphumulo. Ya, kodwa ayikho ibhari ecula ukudlula mina, like nongodumo, like ayikho ibhari engidlula kaMaphumulo, kodwa bayakunyathela lokho labo ukuthi kube sengazi ukuthi mina ngiyinto vele nje engasekho. Shuthi wena uphethe kwaMaphumulo. Mina vele imina ngiphethe kaMaphumulo kahle kahle. Kahle kahle yimi ngimele uMaphumulo kahle kahle. Ukuthi lokho ngeke mhlawumbe uzokunaka ma u ngoba bayakhulumelana, yabona. Why ulokhu uthi umcine kade umlandeli kaKhuzani? Ey, kuningi, kuningi kakhulu mfethu. Uma yenza umcimbi nje, lo mcimbi lona unikezwa ngisho ama golden hour, uyabona nje lonto, ubona ukuthi singaqashiwe thina. Emalini esalayo ba bathatha imali bayodabukela lesidalwa lesi kuthiwa ubani, uMayogati, bamdabukela ngoba ekhubazekile wamjida, yabo. Sikhona sicula, yabo, besithanda abantu, yabo, kodwa ngoba asikho bafishane thina, ngacasuka kodwa ngami ngoyinqamula iy'nyawo nami ngibe ngangami, yabona. Ibliss. Yeah, cause uyabona ukuthi hhayi ukuthi bamqasha ngoba enengoma, banakho ukumdabukela. So angikhali-ke, ngisolayo ngoba awukwazi ukuthi umhleli womcimbi uphinde ube umlandeli. Ubani? Usikhombise wena ukuthi umlandeli kabani. Hawu. Ubani manje lo? No, umcineka phela umlandeli kaKhuzani, yabona. So lonto leyo ke angeke sithi akamyeke uKhuzani ngoba uyamthanda, kodwa Uyamthanda. Uyamthanda, bayathandana, kodwa bazwa bazwana mfowethu, bazwana. Bazwana impela, kodwa into mina engikhala ngayo ukuthi mangabe umsakazi akufanele uveze ukuthi uthanda muphi umculi, especially uma usakaza udlala abaculi bonke. Ngicabanga ukuthi kubuhlashanyana ukuthi sazi ukuthi wena uthanda ikhansela, umculi, uwumsakazi. Shuthi uma usulubelesela ilokhuzana, yabona, yabona nje kade ngizwe utshatha.